Ungani yakwethu singathini wena wesilo? Wena wesilo. Ntwana. Hayi ngithanda ukubingelela ngenkulu inhlonipho nangesizotha ngibingelele abantu abalaleli emakhaya obaba, omama, omkhulu nogogo kanye no young church egameni lenkosi Jesu Kristu ngithi sanibonani. Susukuma nokuyibongela nathi kuleyo ndawo. Uthe vele uzosotha nje ngaphambi ukuthi inyanga yamagugu, inyanga kaMandulo, inyanga yamasiko iphela. Yebo, ngithe nje ngivele ngizonothisa, ngizonothisa, ngizokothisa nina mina. Okay. Eduzane. Eduzane. Ngisondele ngiyihitha. Uyabo ingabe uyaphendula manje umthiya kodwa khona into encane umjinja samlungisela yona ukuze akwazi naye ukuthi kuzwakala kahle. Yebo ukhona umthiya la. Ukhona umthiya eFlen Park kodwa ke khona into encane abasayilungisa ukuthi ulayini wakho ukwazi ukungena kahle. Okay. Umthiya usekhona umthiya. Umthiya bafuna ukuguga umthiya. Yeah, umthiya ngiyatshela wena. Wawunemntu uthiwa DJ Igcokama ngifunda ugrade level. Yes. DJ Igcokama yitshe akagugi. And futhi umbono umfana omncane phela kusho kuyiphatha kahle ku right. Uyabona usagcuma impela. Yes. Yeah. No mfethu siyabonga kakhulu ngiyazi ukuthi awuhambi wedwa uhamba nezinsizwa enisuke nibambisene nayo kulo msebenzi noma kuleli business. Angithandi ukuthi bese zingazwakali ubukhona bazo ngalesi sikhathi. Yeah. Mhlawumbe ake vele zishaye nje ingoma ethile nje noma ngabe yipi efika enhlizweni yazo isondele la kuyimike. Sondelani shintsha umshofa sondelani sondelani insizwa sondelani nakho kufuna kuzwakala ukuthi izinsizwa kade mengazola wayezinsizwa oyinsizwa sone silanaso umthakathi sengimehlule ngendlela bafa mina ngenza impehlezinye ngendlela bafa phila wethu phila wethu phila wethu phila wethu phila wethu mina ngenza impehlezinye ngendlela bafa shuthi siyobulawa izinsizwa Okhozini siyobulawa izinsizwa oyinsizwa sone silanaso umthakathi sengimehlule ngendlela bafa mina ngenza impehlezinye sendlaleni intombi zithuswa yini imfisi kangaka zithukile yabo lo umshovo sesihamba nayo phesheya nalomfana omncane lo usithofu bahamba baxabana nje nanibangani uthi lo mfana uyabheka lo mfana uhambe thinta zonke izinto lapha izokhala lezi zinto abafethela uhambile kodwa umhlaba nisimela eindaweni ezihlukahlukene emazweni ahlukahlukene niphathe yona lento kaMaskandi. Siphethe yona impela ngiyakhumbula nje lapha eAmsterdam sasihamba no futhi walimgube nomjijelwa sasihamba lapha nje sasihamba njengamavukane lapha sihamba istradi njengawo workshop sitshethe iking ngiphatha lapha nabashaya keyboard abantu bengasiboni ngangiqala ukushaya umoya ngale ndlela after isikhathi eside kanjani kusho ukuthi kodwa uma umuntu kufanele udlule kuleso sigaba leso la othi ngiyozimaketha la ngiyofuna abangazi ngoba sengibuye kwesibili bazomangala ngangasayijwayele phela mina lento sasibiye sithi ngathi siyacasha nomjikijela siyadoja siqhuba umgube ngamadoda kanti hayi lutho akakho nazo bonke abantu abasibuye Ay bafethu no siyabona uyazi Mthandeni enye into ethuse kakhulu ngisho bonke abantu abakwimboni kakhulukazi yomculo ukuthi nithi manikhipha ingoma nolwandle unkulu ivele ishaye 1 million views ngesikhathi within 12 days 1 million views ngiyazi ukuthi njengamanje kungaphezulu ka baqophe umlando omkhulu kakhulu iParis uyazi ukuthi ke ezinye izinto azenze ngokuhlakanipha kwethu ngiyacabanga ukuthi kudala ngiyakhumbula ngisemncane ngisafika ngangifisa ukuba level kababa ushwini umuntu ekhaya nokuthi ngelinye ilanga ngingagcini ngifike lesikhathi sokudlula emhlabeni noma sokuretire ngingakazi ngoqopha umlando osesigabeni saba ushwini umuntu ekhaya uNkulunkulu kuyamangaza ngoba mawukhuleka uvela kugixabeze nje ugcine sekugixabeze uyabona so lokho kwenzakala njengamanje iParis imfowethu kade ngibona ezingane ezikoleni ngibona yabona ingoma mayithandwa yiyouth so kusho lokho ukuthi labantu basezophuma ezikoleni bayosebenza abasema university abanye abasema high school imfowethu angazi ngabonga ngithini ngizwa nje ngifikelwa zinyembezi zenjabulo ngendlela abantu abayithokozela ngakhona iParis lesiyenze nolwandle unkulu uyini ubona ukuthi akuba ulwandle unkulu ongenayo la
Yabona nje mfowethu ngifuna ukutshela iplan nje kamdali ngoba ngangihlele ukuyenza namakhathi ngiyakhumbula ngiyakhumbula ngenye day ngiyenza interview lapha ngathi ngizokushaya ingoma enye namakhathi lesikhathi kufanele sihlangane nomakhathi kwalokho nje nama delays asicabanga ulwanga thinta ubhuti lapha no Big Zulu angamthinta kwalula nje futhi hayi kwa combination wafika ulwa awusayishaya ingoma uyabona sayishaya ingoma futhi mozo nothisisa kahle ulwa ngendlela acula ngayo lapha wayesa highlight nje cula ngempela phela wafika wayisho nje naye nje usazokuphinda abuye ezowenza ukuthize yavela mina kwavela waba usuyidodwa nje ingoma ikumisa iParis yavela amangaza nje ukumangaza namanje ake sidedele mfethu ngoba kuningi safisa ukuzwa ngale Paris nalo ukuze kuthiwa iParis makwenze njani yayizwa lona Sure, Sibu. Yeah. Sure. Okay, sure. Konakele emsakazweni Ukhozi FM kumbi Igcokama Elisha nezinsizwa nebutho basho njalo featuring Lwandle Nkulu Paris emsakazweni Ukhozi FM kwamnandi ke ngoba zonke into zami seyihlelekile umthiya usekhona mthiya nazo ke mthiya ziyavuma insizwa zonke ziyaphila insizwa zonke Yebo. Sikhona sila. Yes. Okay. Yeah.
Nokulungile sizomzama nje noma kanjani ngoba nayi khona futhi okunye ubuhiqihiko uyawazi ama-load shedding la ukuthi enza njani kodwa-ke mhlawumbe sisamzama kunjalo ake senze kanje sibuye futhi Mthiya ke sibuke kakhulukazi ukuthi le nsizwa ayigcini ngokucula kuphela ayigcini ngokushaya isiginci ayigcini ngokuthi isinikeze ikhono layo sibuye nempilo yayo siyibone lapha kwa-SABC kubabona kude siyafisa nje ukuthola nakuyena ukuthi i-reality show yakhe ihamba kanjani kuyasijabulisa nje insizwa eqhamuke emakhaya le emkhanya kude siyibona isino-reality show awuyichaze indaba ihamba kanjani impilo yakho sisazophinde sithole okunye ngale ngoba ngiyakubona kumanje impela hayi ungenye into ugezeke ngenye indlela manje empeleni ngangivele ngifuna nje kuba nje mase ngimdala ya ngangivele ngikuthanda nje kuba nje vele nje kube lo muntu engiyena kubalekile futhi ukuthi ubonge kwesinye isikhathi into oyiyona appreciate yabona ngoba ngesalingana singabantu emhlabeni sije ngesandla kanje ikhona i-reality show ushunga maskandi eqophe umlando yafika isigaba sokuqala season 1 yaphinda shuthi yaba namabukela abaningi yazi yadlulela esigabeni sesibili season 2 njengamanje bashutha season 3 ushunga maskandi ilapha na ku-SABC 1 engicabanga ukuthi kwelinye ikhaya lalekhaya ayikulu ya njengamanje kwelinye nje ikhaya lalekhaya lapho ngiyabukeka kulelo khaya lapha ngilaleleka hayi no kuhle Mthiya usuyizwele mfethu ukuthi hayi siyaqhubeka siyamlandela mfethu siza ukuthi wenzani kuphi nowa ebamba ushuni wenkani lapha ya umswenko yilo umswenko Mthiya ukuthi usuke wanqamuka uthe umebingelela wayesethi egameni lenkosi yethu Jesu Kristu mase ngibona ungumKristu manje sengiyabuka ukuthi bedala besazi ukuthi hayi umuntu ongumaskandi hayi umaskandi nje yena akhonkolo akuyona nani mfowethu uyiChristian ungumKristu mfowethu ngazalwa ngembethe usefana ya ngazalwa ngembethe ngithi bangihamba ngithi ngiyohlola ngangafuni ukuhlola noma ngangafuni ukuhlola ukuthi impela nabalozi mangithi ngiyahlola avela umuntu beta agcine sethi hey unenhlanhla enkulu wena unezimoto eziningi nemizi embosi intaba wena ungahlolela mina wena unenhlanhla wazala wembethe mfowethu isikhathi eside ngigeza ngosawuti omahadla ohlanganiswe negazi lenkukhu nempepho ngithi ngilungisa lento uyabo ngelinye ilanga mfowethu bathi ngihambela nje ngisekhaya ngisuke esilungwini ngafica lapha nomashando lapha kunenkonzo wathola khona ukuthi uJesu kuya phambili engabona ukuthi ngeke impilo manje inzima isimo sasekhaya sasibheda kakhulu ngaleso sikhathi ngabona kukhona umama esondla ngemali yempesheni ngamukela uJesu kwaku-2012 ngiyakhumbula ukuthi ngihamba ngaphambili wabuza umfundisi wathi uNkulunkulu uzomenzelani esekunikezile lokho yabo ngathi mina ngifisa nje angenze ngibe sesigabeni sikamgqumeni yabo kuzoba nabantu abaningi abakholelwa kumina njengalabantu ababiya lapha kudzabasha bese ngibatshela ngoNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uJesu inkosi nomsindisi noNkulunkulu ukhona sadla Mthiya ya njengamanje sekuyiso isikhathi lesi sokuthi ngiphumele obala ngicisha ubizo lwami mina lalisethenini ngishintsha amajongo njengoba jonga esonka njengami nje sekufanele sho into eyodwa ukuthi amukele uJesu kamajongo onke manje insizwa niyezwa insizwa sigcwele la singibukile Mthiya ngoba bekuyilokho nje ngibonge futhi nanesikhashana esincane nje ngikwazi ukukhuluma ngoNkulunkulu ngoba uNkulunkulu alitholi ithuba endaweni eziningi ngilelo abantu abangaka ngiyakhumbula impela obala mina ngisuke ekhaya mina seyikholelwa ngamaKristu futhi konke engikwenzayo sikwenza ngomthandazo nezinsizwa lezo oshilisi nje ushilisi wafika ibhonga lapha yena abantu abadayile ebhonga nezinto nakhuleka yaphuma le nakhuleka nje gcina yaphuma lento ayisanaki nje uwacula umfana ayisanaki manje yabona manje wonke umuntu yagezekile ubona kanjani ngoba manje lento yemithi ufike ufa kwinyoka namhlanje bese kuthola bese igcina isihlupha bese kuthiwa ayifana ukugcatshwa ngemfene maye ugcatshwa ngenkawu gcina sekuyimfene gcina zonke izilwane lokho usuyisiqiwi manje usuyisiqiwi ngeke Mthiya ngeke ngibone hamba ngeke Mthiya yabo manje
lento yokukhuleka ugeze ngamanzi nensipho ayine uwashe cobe ngesanitize ube right phela kanjalo nje kuphela uma uNkulunkulu ke efuna ukuzehlisa efuna ukwehlisa udumo lwakhe futhi yonikela nami ithini kodwa ngingafuni uNkulunkulu ukwehlisa udumo lwakhe kubantu uyongivikela njalo nje ngihlala ngenhlahla nje bakwenzeka ngishaya amaphilisi izinto zami zishelela nje Mthi nangu duyazi khuluma mthi nangu duyazi yes yeah amajongo wabeka izandla mfethu sibone ayike ngithi yeah ngi-ambassador yenkampani enkulu lapha nezokugqoka njengobona izoyigqokile nje ngeke ngisho ngoba ikhokhile yabo ngiphinde futhi ngibe namabhizinisi nezinto ezifana namaplazi ngiphinde ngibe nezinto ezifana namagaraji njalo njalo awusukane kodwa nje ngiyindoda ezamanga kakhulu underground ukuze ngikwazi ukuphila ngokukhululeka ngingaphili ngokuthi ngiyasaba uzama underground ukuze kuphileke on top of the ground kunjalo all right ngiyakuzwa yes hayi mthi ikhulumile uduyazi yeah hayi ngiyabonga kakhulu nje ngingazi ukuthi ngempela umaskandi ngokuba umaskandi ngaba kulezi ngilona ngicela ukuyibongela uNkulunkulu nakubalaleli nakubathandi bomculo weGcokama Elisha ikakhulukazi ama Red Nation zonke izinsizwa kundunankulu umhlawuli omshana mfana wami lapha emsini uyabona baningi nje angazi ngabala ngithini kusasa ngiya lapha kugu ngizobe ngikhona emcimbini ugu ngizodlala ngeGolden Hour ngo-12 nakhona ngiyeza ngicela ukuthi Golden Hour yebo no ayikho special kangaka kodwa nje abahleli bomcimbi bathanda manje ngeke ngibalekele ngeke uyibalekele but not ukuthi ngoba i special not ngoba i special yabo bet ngakhula umazi siyabonga but okay athi ngenze kanje okay kanti ke imidlalo ke yokugembula yaseMelika ithembisa nje lukhulu ngale mpela